Sanibonani guys, kaMonqobile ngiphathela amazwela omkhokha ngomhla ka-3 October. Guys, uKhulekani ke uhambile wamlanda lo mlisa lo ongeze endlebeni. Okwesibili, wamisa lapha egumbini lakhe lokukhuleka wathi akaguqe phansi. Emva kwalapho ke ushintsha uhlelo ke kule game. Walanda isigubhu samanzi. Guys, wavula amanzi wamuthi fa ekhanda. Waqeda lapho wathi moya wasendulo velase na indodana yakho ngicela ususa umoya wokungezwa eze umntwana wakho. Wathi ithi uyesabeka uma ungizwa. Kwathi nya hayi wabona ukuthi yabona ke manje kumele athi ukunyusa igiya. Walanda indwangu emhlophe. Guys, wamphephetha ubhuti kathathu ngayo. Waqede wathi ithi uyesabeka uma ungizwa. Wathi nya hayibo wamphephetha kakhulu kunakuqala. Wathi moya wasendulo susa ungezwa kulo mntwana wakho. Memeza manje uthi uyesabeka uma ungizwa. Kwathi nya hayi indodakazi wamane wamthinta futhi ubhuti ehlombe. Wathi embuza ukuthi uyezwa yini. Wamane wathi ubhuti wathi ngisacela ningishiye kancane. Hayi nangempela usisi nobhuti baphuma egumbini lakhe uKhulekani. Ayi akakhalanga kanje uKhulekani emva kwalapho. Umane wakhala wakhihla esikanandi. Yayi unkosikazi wakhe umane nje waphelelwa amaqhinga guys. Wamane wahamba wayofonela uMamzobe. Wathi Mamzobe phuthuma usize sinenkinga la. uKhulekani uphelelwa amandla akhe. Wathi Mamzobe ungabe usakhuluma kakhulu ngisendleleni. Wathi hayibo ukufika kwakho la kuzokusiza ngani. Wathi lalela yabo mase kunje kudingakala mina umama odingakalayo mase kunje. Wathi kulungile ke phuthuma ube ukulivala ucingo nje. Unomkhosi wabeqhamuka uKhulekani wathi ya wena phoshozwayo uthatha indaba zale ekhaya uzisa ngaphandle manje. Shuthi kahle uyangihleka wena. Usumema nabanye abantu ukuthi beze bezongihleka nabo. Wena umama omkhulu linkinga wena unkosikazi wami manje. Hayi abantu bangaphandle bazonginikeza namandla ami bazowabuyisa amandla ami. He nomkhosi. He ngempela luphi ukholo lwakho? Nomkhosi washawa amahloni futhi ethi bezama ukusiza kanti usephinda futhi uyazona izinto ngaphezulu kokwenza. Yo guys, hayi kuyesinda kuyehlela. Kuthe kusanjalo ke uMamzobe wafika emagcekeni akondlovu phela la sekuhlala khona uKhulekani. Uthe mefika nje uKhulekani wamane waguqa phansi ngedolo wathi uyesabeka. Wamane wathi uKhulekani angikho nje emdlandleni wokuza uyesabeka namhlanje. Wathi hlala phansi. Waqeda wahlala phansi uMamzobe. Wathi ngiyakubona ukuthi impela hayi awuziboni ngathi ufanele namhlanje futhi awuyiboni ukuthi uyesabeka kodwa ngifuna ukutshela mina ukuthi lalela. Kwesinye isikhathi umthembu kaphuza ukuphendula abantu ethi umezama ukubalapha bengalaphe ngesikhathi. Ngifuna wazi uKhulekani ukuthi wena akekho umuntu osekafana nawe. Uhlukile wena. Yabona mina ngangingumuntu nje ulahliwe. Wafika wena ungibeka izandla ngawumuntu ebantwini. Ngangithi mina mengifika konakala izinto. Kodwa manje singakwazi ukunyathela kahle ngokucophelela ngenxa yakho. Uyabona izandla zakho wena Khulekani zigcwele ugcobo ziyachichima. Zigcwele ibusiso. Hayi mina ngiyafisa nje nanokuthi wena indodana yami. Yabo mina kube nguma wakho awungabe ngiyatsheka edulo ngisho ngahamba. Phela wena ugcobo lwakho liqala ekhanda luze lehle ngomgogodla. Hey guys uMamzobe. Hayi. Ube ukusho lamazwi ngambona uKhulekani eqala ukuqaqeka ngathi manje imsiphi yaluleka. Waqede lapho uKhulekani waqondisa ikhanda. Wazibona ukuthi ngempela hayi akapheli ngaye. Unomkhosi lapho beloke emoyizela esho ukuthi ngithathe Mamzobe. Uhamba kahle Mamzobe, uhamba ngoline Mamzobe eqhubeka umgqugquzela umyeni wami. Yey guys yabona uMamzobe uyak-applyela lokuba insila kamama omkhulu futhi ngiyabona ukuthi uzophasa mekunje. Guys aphela lapho kamazwela namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. uKhulekani amandla akhe aphelile kodwa kaze amazwi kaMamzobe azomvuza yini aphinde futhi ayikhulekele le ndoda kwesithathu bese ke mhlambi yezwa kulokhu kwazi ba sobona khona. Until next time, bye.